Ngingamfaka umuntu wesifazane emsebenzini. Kuhle khona ufaka umuntu wesifazane emsebenzini, kodwa ubuhle bakhona ngeze wabiyamanisa nobubi balokho. Uma ngake ngilandele nje amadoda afaka abantu besifazane emsebenzini, ngwabeke la maningi akhalayo kunajabulayo. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngoba umuntu wesifazane kuhle phela ukuthi naye ayimele engaloyacela kuwena, futhi uma uthole nengqondo ugcine sekelekelela wena. Kwesinye isikhathi mhlambe kanti awazi ngoba ikusasa laziwa uphele lo msebenzi ugcine sewondliwa uwe lo muntu wamfaka emsebenzini, kodwa abancane kakhulu. Uyabona nje umuntu wesifazane wamfaka emsebenzini usuke usummilisa impiko ukuthi akandizi. Akancane umuntu wesifazane ukufika aqome emsebenzini la usebenza khona. Yeah. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Usuyisola ke lapho mangabe uwindoda ewiki ugcina uthatha isibhamu ubulala umuntu wesifazane uyibulale wena. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngoba usuke usunokuyisola ukuthi hey mhlawumbe ukube lo muntu wesifazane ngimfaka ngemsebenzini ngaba akaqomanga, ubone ngathi wena waba nephutha, ubone ukuthi kusho ukuthi wena owanikela ngomfazi wakhe emadodeni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Mana akawusho lento okhuluma ngayo ngabe yakenzeka ni kuwena? Angeke phela mina ngikhulume ngento engayazi, ngithi ngikhuluma ngento eyenzeka kumina. Ngaleso sikhathi ngithi bekunini, beku-2016 la ngasekupheleni kwawo. Yeah. Ngase ngihlala ngagula mina, ngahlala amasonto amabili esibhedlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Isisu leso sasisikhukhumele siyintaba engaka. La ngaphambili ngabona umphambili kwaze kwaphuma inuno, odokotela bazi bawunquma. Ngizwe ukuthi ngitongena. Bazi odokotela bawunquma umphambili, kwathi kuleli isonto lesithathu ngasizwa yenye insizwa omkhwanazi yangala eBhamshela. Akasekho kodwa nomkhwanazi emhlabeni, umsaba senkosini. Ngathi umoya kwalala ngokuthula. Wafika esibhedlela ehamba nendoda eyayinengalo ezazi emafindofindo, ubone ukuthi umuntu ojimayo. Ngaleso sikhathi ngangingakazi ukuthi unongxamela. Angizwa ukuthi ngithini? Wathi mayifika yabuza inyanga yathi uye lo, wathi uye, yayivula la, yavula okuyizinsiza, yangikhothisa kuloko kwesithathu, yavula isigubhu yathi phuza. Engathi mangisibuka lesi sigubhu ngoba mase behamba washiya sasibhala ukuthi bagule nini. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Maye ngiphuzisa lembiza ke yiyo nengithi yangisiza ngoba kwazi kwabuza udokotela uthi hawu lo muntu kanti yini labafike bakunika wena ngoba isisu sasesibohla nokubona lokhu kwase kunqamukile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle ngoba futhi abafazi babantu. Kwangena umfazi kwakumfazi omuntu ngoba kwakuyintombazane le ukulindiwe yaseMiddelburg eMhluzi engathulana naye la eCenturion. Mangithula nentombazane yayingasebenzi ngaleso sikhathi mina bengisebenza la bengisasebenzela inkonzo yesiphoyisa ngaphansi kophiko lolulwane lwe-PSS. Yini PSS? I-PSS yini? Uphiko lolulama-phoyisa esilibiza ukuthi yini i-Protection Security Services. Isikhathi esiningi lihamba nani nongqongqoshe nomongameli nephini likamongameli. Uphiko nolabaqaphi lamaphoyisa. Ngaleso khathi ngisebenza khona ngosayitsheni kunoKhenele engangimjwayele, uKhenele ubani uBhengu owayesebenzaphi kwi-DPCI. Yini i-DPCI? I-DPCI lokhu nini nithi yini nithi ama-Hawks. Yeah. I-Directorate for Priority Crime Investigation. Angizwa ukuthi ngithini? Ngamkhulumela naye kwamfaka kwasebenza waba yi-clerk. Akuphelanga isikhathi esingakanani kanti laba bantu bazoconvectwa. Laba bantu bazokhumbula abantu ukuthi ngesikhathi uNascom ngalesikhathi kwakubani? Kwakumnumzana uGeneral Khumutso Phahlana. uNascom man uNational Commissioner. Waba convecta ke labantu abama-clerk wabenzani? Wabenza ama-warrant officer. Angizwa ukuthi ngithini? Usengaphe kwakho. Waba ngaphe kwami. Ngicabanga futhi ukuthi ke isigcwagcwa nesichitho sangena lapho phakathi kwami naye ngoba wayesehola ngaphezulu kwami, wayesehambela phezulu engasangazi nokuthi ngimasimba mani. Angizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi usekunikile nani kaBhejane? Yini lokho manje? Usumcikile ngophondo kaBhejane. Hayi isihlangu ngangakasibhuli isihlangwe. Ikhona lokho kwakungizwisa ubuhlungu ngoba phela ngimfaka nje la emsebenzini ngangilandela isisho sesizulu esithi ingwidla ngamabala. Inhliziyo yami seyibuhlungu ngoba lo muntu useyangivampela ngikamcibi nokumciba. Hayi ngahlala lento sengidla lento lena maye ngidla lento umsebenzi ngaze ngawuyeka kanti ngizoba nenhlanhla ngathola umsebenzi kuphi la kwi-SIU.
yini SIU manje? I-SIU yini uphiko lolu olukhethekile esilibiza ukuthi Special Investigation Unit. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngayo sebenza khona ngoba ke ngangilongizwe khona babengithuthela indaba ngathi ngizwa kwathiwa useqomene lo munye uKennedy lo emfaka emsebenzini uBheki kwathiwa sebehlukene wayesethandana nobani noMajor General ubani uLukalakala waseLimpopo. Hawu umuntu wakhona wapromote kwathiwa manje useyini usewubrigadier. Ngangizwa ukuthi ngithini? Bheka ke ukuthi manje ukusuka la ku warrant office usejumpa ama-rank amangaki uyoba ubrigadier. Ngaleso sikhathi mina sengisebenzela i-SIU. Ngangizwa ukuthi ngithini? I-SIU kambe yini le? SIU ngithi ngisho manje ukuthi Special Investigation Unit. Hayi kwahamba isikhathi kwase kuphela iminyaka emithathu ngoba bese ku-2012 sahlangana naye sizohlangana naye la eNgqongqotheleni. Ingqongqothele yayikephi yayila eNazareth ingqongqothela yani ye-Nut Joint. Yeah. Yini na joint manje? I-Nut Joint yini? I-National Joint Operation Center of the Security Forces. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Lapho la kusuke kuhlangene khona zonke inhlaka ezibhekelele zokuphepha kusuke kukhona lonke uhlaka lamaphoyisa ongalicabanga kuze kuyofika ngisho kwabezomhloli. Yeah. Kube khona ngisho i-SSA suki khona, kube khona ngisho SIU, ngisho amasosha, ngisho Defense Intelligence suki khona, kube khona ngisho kuze kube khona ngisho ini laba bophiko lolu lamaphoyisa omoya. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Uma ezongena nje mfowethu angigcina mina ngisewusayijeni lapha, wathi mengene ulwamshalo wameqa uvalo mengithola ngiyisikhulumi kwakuyimina werepresenta ngaleso sikhathi uvalo lwamshalo wameqa. Ngangizwa ukuthi umhlangano lo wayengasawuthamele wayeselwebuka mina ngabona ukuthi upelepele uyavuka ogqokweni. Ngangizwa ukuthi ngithini? Usefuna ukubuyela emuva manje. Hayi umhlangano okubheka ngoba wazoba izinsuku ezintathu. Lwathi nje mawuphela umhlangano wathi meyophuma ngomnyango ngoba wayengasemuva sebephuma abanye ngamdonsa ngengalo. Ngathi mangimdonsa ngengalo ngambona ukuthi ushawa uvalo, ngambona ethuka amabele lawo ephakame eshona phansi. Bheka ngoba nengubo eyigqokile yayiveza yonke icleavage mntanami. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle. Ngathi manguvala umnyango ngesithende ngasondela kuye. Saxhumana ngemlomo. Sathi masixhumana ngemlomo ngase ngimphusha wayewahlehla wayewathi ngqo ngesinqa la etafuleni. Uthe methi ngqo wayeselala ngomhlane wagenuka mntanami. Megenuka ingubo leyigqokile yabuya yezala ngenta kwenkaba. Kanti isikhindi sangaphansi akasifakile. Yayisingibuka inhlali ivuthiwe mntanami. Angizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Angitshelwanga umuntu ngase ngingena ngedepho mntanami. Ngamngena ngedepho mntanami, ngamngena ngenkotha mntanami, ngamngena ngenkotha. Kukhona isombe la ngangithi ngiyahlehla khona wangibamba ngekhanda wangibuyisela phakathi. Ngangena ngedepho ngathi ngibona umuntu wakhona ngiyasola ukuthi wayeqala ukukhothwa ngoba ngambona ekweqa. Angizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngathi ngiyahlehla wabuye wangidonsa ngawo amadlebe wangibuyisela kuso isidlo mntanami. Kulokhu kwesithathu-ke ngamhlikihla ngentshebe ngase ngihlehla ngabona eshaya omunye umchamo owahlukana phakathi wayeyojika phezulu ku-ceiling board. Angizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngathi ngithi ngiyahlehla wabuye wangidonsa futhi ikhanda walifaka ngaphansi. Kulokhu kwesithathu ngisichitha angibanga isikhathi eside ngase ngilikhumula ibhlokwe ngase ngilikhipha uphondo kaBhejana. Ngamciba ngalo uphondo kaBhejana ngalo uphondo lukaBhejana. Abafana umthwalo babengakawudedeli babesawubambile umthwalo abafana. Ngezwe ngomnyango ukuthi uvule kumnyango. Mangithi ngiyaqalaza kanti kungena bani uMajor General Lukalakala lo indoda yakhe. Ikhona la. Yayikhona phela nala eNgqongqotheleni. Yathi mayingena indoda yakhe yake yathuka yathi dlengelele ngabona izinyembezi zehle endodeni endala ngangigqoka ibhlukwe lapho. Manje inkinga umlanga semnyango. Sekuyinkinga kumele ngiyophuma ngiyodlula kuyena. Wake wayisibhamu wasiphumputha wasikhumbula isibhamu wathi methu uphumputha isibhamu ngathatha isikhwama se-laptop ngamshaya ngaso wawela phansi ngangiphuma ngamuzwe ngilandelisa ngamazwi ethi hamba ukuthi kanyoko kuyobola ngaphambili. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle. Hawu kulolu suku lesithathu-ke ngangayi-attenda i-conference kwaze kwabuye kwasho yena wesifazane wathi hayi wena musuke umsaba lo muntu lona. Phela lo muntu mina ngimtshelile ukuthi azangithole nje wena wawumuntu wami weminyaka wakudala futhi angazi ukuthi yini ayikhalelayo ngoba mina ngiyinyathi-ke ukushuthi umakhwapheni ngolimi laseGoli. Vele mina ngiyinyathi lo muntu ushadile. Hayi yathula le nto ngaqhubeka ngathanda lo muntu kanti le ndoda ithi nje kuyobola ngaphambili lo muntu imcuphile.
mayicupha-ke lo muntu lo yingalesi sikhathi ngoba umuntu okuqala wagula kwaqala kwagula yona futhi le ntombazane le ngoba yiyo yaqala ngathi iphethwe isinye kuthe kusuka ebola la ngaphansi kuyena akuphilanga isikhathi esingakanani washona njengoba sekuzokhukhumala isisu kumina-ke beze bengikhumpula umphambili mhlawumbe nami ngabe ngashona ukube angikhothanga iy'nsizi lezi zikaNongxamela futhi zasiza kakhulu ngasizwa yizo iy'nsizi lezi